Sanibonani bafowethu, sanibonani emini, sanibonani ntambama. Isikhathi sini manje? Imini yantambama sanibona. Ngiyathemba niyaphila ke bafowethu. Ngi-right mina. Right, isikhathi esiningi vele mina ngisuke ngi-right nje. Manje ke kodwa kukhona nje bengifisa ukudlulisa kubantu. Lokho kuthiwa ukubhodla noma kuthiwa ukwedlula ephuzweni elithile ukuthi makukhona into umuntu ethi ayimphethe kahle ebese ngixole nje ncancane kusangena ikhona. So kuningi ke engeke ngithanda ukuthi kubantu ngikudlulisa. Mina ngiyilehlo ukuthi umuntu ma esiyiphupho ke noma ephuphile hambe yolixoxa sometime kunokuthi kuze kuvela umonakalo, kuvela isifo, kuvela umshophi bese kuyimali sethi umuntu hayibo ngeke ngamphupha ubhuti, bakithi ngeke ngamphupha ubhuti esesimene esingesihle. Cha, sengithi nje mina ake nginixoxele nje ukuthi khona izinto ezibuye zingangiphathi kahle, kakhulukazi ngabantu abangazela ku Facebook, abantu abangazela ku TikTok. Angazi noma abantu bazongizwa yini, but ngiyafisa ukuthi ningizwe. Angikhulumi kabi, angilwi, angisoze futhi ngalwa, kodwa nje kuhle ma into umuntu imhlala kabi eyiveza ukuze nawe kusasa ungayiphindi njengegama nje uthi mhlawumbe umuntu ukubiza ngegama ongasalithandi and uyabona ukuthi awuthandi indlela akubuza ngayo. Kuhle ukuthi umuntu uvele umtshela leli gama ngibiza ngalo noma indlela okhuluma ngayo nomama noma indlela okhuluma ngayo nobaba angiyithandi, enzela ukuthi umuntu ashintshe leyo nto leyo, noma indlela o treat ngayo umntana ama ngiyithandi. So nami ngithi ake ngivele lapho nje. Sanibonani ke ngoba sanda ngena, sanibonani abasanda kungibona, sanibonani ngoba baqala futhi ukungibona. Ithini lento kuyenzeka nje ba umuntu esebenzela kompangeni nje kodolobheni uhlangana nomuntu okwazela nje ku Facebook kuphela, okwazela nje ku TikTok kuphela, okwazela ku social media kuphela, ku YouTube kanjalo, ebese umuntu ethatha advantage kabi. Angana abantu bazongithola yini masibonana bafowethu inhle compliment. Hawu mfuka mkhwanazi, ngaze ngajabula ukubona. Hawu mfuka mkhwanazi welo yabo, hawu uyabona sesiyaxhawula, sesiyaxoxa, sesiyashutha, sesishiyana nezinamba makufanele, kodwa hayi leyo uthi umuntu aqhamuze ethi nje hawu nayi le ndoda, nayi le ndoda, awuxoxe le ndaba yakho phela semangozi thothi umuntu hamba nomakoti wakhe, hamba nezingane. Silike uhlangana noPopayi nje manje, uyabona nje uhlangana nomuntu nje angazi noma uhlanya novela uwisa u200 nje bese liyadansa, noma uthi uhlanya lushiyela ukudla, sidlana ukudla sinengoma bese liyasina uhlanya. Angana abantu bayangizwa yini? Zikhona izinto noma zikhona izikhathi la umuntu asuke live ngaso noma esuke enze khona ivideo, kodwa lokho akungenza ukuthi noma nini la ngihamba khona ngisixoxe indaba nje, kodwa kusuke kuyini ngisuke ngi TikTok ngaleso sikhathi, ngisuke ngi Facebook ngaleso sikhathi, ngisuke ngi live ngaleso sikhathi. So asikho isidingo sokuthi ma wena uhamba nomngakho nezingane zakho bese uthi kimi hamba kahle, awuxoxe le ndaba yakho bekushaya igarage, awuxoxe le ndaba yakho bekushaya bafuthu ngeke nje ngeke. Ithi ayifani lento nomsakazi mangathiwa nje uhlangana bane enhlahla uhlangana nomkhaya wami uTshatha, angeke nje bese uthi weTshatha awukahle esikhathi sini lapho bese uthi uTshatha hayi isikhathi njengamanje u5:03 ngenza isibonelo nje. Ikusona yona nje utafuna ukutshela ngayo isikhathi, ngeke esho ukuthi isikhathi njengamanje siqopha uthi imizuzu emihlanu lishayile laphana ihora lesithathu ntambama. Cha, ngeke ze kusho ngoba akusafani ma uTshatha esemsakazweni noma uTshatha nihlangana emgwaqeni uzothi 5:03 bafo ngoba uyabuza nje, kodwa noma uthi akasho ngendlela yokusakaza angana abantu bayangizwa yini. Ake ngithi mhlawumbe ngumfundisi, ukumbona umfundisi waseLuthela, waseweseli, wasemaromeni bayawazi abantu umbhedesho. Mhlawumbe umbhedesho uyawazi la athi umfundisi khona wozani nina nonke kini nikhathele mina ngilomthwalo wenu ngizowethula, wathi esuka lapho uJesu wanyukela entabeni eshiya abafundi bakhe. Yabo usho lento ngokwesimo sasesontweni, kodwa that doesn't mean ukuthi manihlangane edrobheni uzothi uyambuza hawu baba umfundisi ubekwa yini lapha, esethi ngizothenga nje lapha ePick n Pay, ngizothenga igrosa ekhaya ukudla sisenakho. Ngeke kwazi ukusho kanjalo, kodwa uzothi hayi ngizocosha apha mfowethu ngicoshela izingane ukudla, ayibonga ngoba as much as icon accent yokuthi umfundisi kodwa ngeke bese esebhedesha ngisho sebona wena anabantu bayangizwa yini. So ziningi izinto eziyayiphazamisa abantu. Uthi uyabona umuntu uyamjabulela uhlangane nomuntu avele nje akuphoqa, usokuphoqa lokho. Ngelilanga nje ngilapha eBay uNico nje wayekhona ngalolo suku ngiseBay
uNicholas Mpungose nanga umshana wami ngiyambona ukuthi uyangibuka lapha wayekhona sisebay lapha ya khona umuntu owayengifakela imali eFNB wayifaka ngento engayazi ukuthi uyiMoneyGram manje ingishikilisa lento yabona ngina leyo frustration nje ukuthi sengize ngasuka empangeni ngeze ebay ngithi ngizama ukuzokhipha le mali ayivumi ukuphuma yabona xhumana nomuntu lo ngifakelile ngibuye ngapha nentombazana lela eFNB singitshela ukuthi lento siyaba nobugebengu kakhulu umkwanazi so sizocela ukuthi ongcono ngamanivule account ongcono sikufakelele imali la ngapha noma uthola umuntu one account ebese yakukhiphela noma nakho singakuphasisi angimtholi kumuntu one account ngisadume ekhanda ngifuna Niko mshana nginikezani phela umuntu one account hayi ngizothi into umakoti lapha ukhona lapha ebay yabo into esiqala by process nanga umjide eqhamuka naye lento tenamanga ebank nangu lo muntu namanga lo muntu namanga kabi lo muntu lo muntu namanga amanga kulo muntu lo muntu hamba nenye insizwa umakoti wakhe mhlawumbe nezingane nezibangezakhe angazi yabo nje ngizomoya nje ushona phansi ngisa frustrate indaba le mali nje engavuma ukuphuma ilanga liyashisa uzoqhamuka indoda nje ithi nangu lo muntu namanga and ayisacacisa ukuthi ahamba gcine kupha amangamo yabona ayisacacisa ukuthi imayelana na TikTok abantu abangenayo ebank abaphumayo aba already bephakathi ebank abasemaphakathi sebeyabuka nje ukuthi hayibo ungabe unamanga athini lo muntu uyabona ingabe waqamba amanga wathini awubheka ufake neskipa sakamasipala usho ukuthi wamkhohlisa wathi uzomfaka emsebenzini usho ukuthi wadla imali yakhe usho ukuthi wamdlalisa istofela esingekho yabo usho ukuthi wamro sengiwumuntu omubi wena uphusha ku TikTok kanti usuphusha endaweni wrong wena uphusha ku Facebook kanti uphusha endaweni wrong so ngiveza lokho nje ukuthi phela mayibonana bafowethu usawubona njani ndonga siyaphila fowethu compliment abantu bayazi ukuthi compliment noma ama compliments Shamas siyabonga mfowethu ziyakha inkulumo zakho hayi mfowethu wawambulela ngendaba ehlaye ukuthi nokucha mfowethu uyahlekisa ebedlula umuntu oba angikwazi uba ku TikTok ngiphinde ngibe ku TikTok sesihlangana emgwaqeni bese uthwena njena hayi wena nginganisho la ukuthi kukhona kanje kuma comments ukuzothi umuntu nyewe ngikuthengela udrink kungixoxele zonke lezi ndaba inkulumo yini nje leyo ukuthi njoba ngingaka nje mina la ngisho Nicholas Mpungose umshana wami ngamfonela nje manje Niko phathela imali umdrink Musi phathela imali umdrink phathela baba udrink bangangiphathela uxolo ngiphathela Mlondo ngomela udrink bangangiphathela kodwa hayi ukuthi udrink sengaze ngusebenzele bafowethu ukuthi athi umuntu nanku uthi litha ka drink asixoxele uyabona nisengithela udrink sengiphuza bese ngiqala sengixoxa ke ngelilanga ke ngangise garage lapha eMangoza kanti ngixabana nomunye ubaba bangishaya uyabona ukuthi sengideformed ngisho engqondweni sengufana nomuntu owuhlanya nje uculayo ukuthi ma wawisa u2 liyaqala licula ingoma zaseziyoni faka u5 lugida ingoma yabo angazi ukuthi bayayithola into engisho as much as ungahlangana no Ribokhile Mfukeng ngeke bese kumfukeng nanti ibhola awugende lapha Vilakazi paper 2 okay nanti cha ngisho ngaqhamuka umapensela umfoka Ndlovu elobonga lebhola impela uthi right Mara Ifetsa paper 2 yabo bhala maphala ngeke mawusuhlangana naye bese ethi nje maphatha neso hamba mfowethu yaphela ne sabonga mfowethu yabo ngoba ikhona iapproach yokuthi usemsebenzini bese khona approach ukuthi siyabonana singamadoda bafo hawu uyabonga Ndlovu ngiyaqala nokubona etuzana ngane yakwethu siyaxhawulana siyaxoxa kodwa asikho isidingo sokuthi sefuna indaba azayibeke ngalendlela eyayibeke ngayo yini maye kwa TV so kuningi nje bafowethu okunye ngafisa ukuveza ukuthi isikhathi sincane kodwa ngifuna ukuveza lokho nje ukuthi akumele ma sihlangana kuze ngiveze kuba rude kwami nje nami usuthi wena lapho siyohlangana khona ufisa ukungithengela udrink ngikuxoxele kahle lezo ndaba yeka don't buy that drink ngoba ngeke ngize ngixoxe mina but hayi ngoba ku drink kuphela ngisho ngafika ne8000 nje phela zitakene izinyathi zu10 uthi mina ndonga awungixoxela nendaba ngeke ngize ngixoxele leyo mina ngoba angikho desperate ngaleyo ndlela bakhona into engathi mina bangifakela imali ngoba ngithi nangu nje umshana wami Niko ngishoda nge1000 lapho ngizobona ekupheleni kwenyanga angifakele ngiyabona so namhlanje ke ngihlangane nenye insizwa nje iyangibingelela nje hey kunjani yasi indaba yakho le yaseMangoza awuxoxe uthi kwenzakalani konje ngambuka nje lo muntu ngambuka vele ngasoke ngayihambela angithi into yakhe ke manje umaphatheni uyayiqhenya kanti uhlulwa yini itiming is very important aside noma ngale ka TikTok no Facebook singabantu sinamamutsi
esisuke sinawo amamudzi ayo lokuyiqhenya kodwa imudo osuku kuyo ngodaba osanda kuluza kamakoti wakho ngodaba osanda kuza lengane yakho ngomphathi emsebenzini ade kudakelwa phela bayadaka nabaphathi sometimes umphathi avela adelele nje umuntu ohlangana naye nje umuntu okweletayo umuntu omkweletayo kanjalo kade seninqamana lapha umuntu wathi ubuza imali yakho wakhuluma indaba yokweyisa nje yabona so awukho right senginqamana nawe ke lapha manje hamba kanjani la uyambona mfowethu animi umtshebheni lapha ku TikTok yebo umtshebheni hey awukahle awungixoxela le ndaba yakho le yakhothisa kanjani inyanga lapha eTexini uyabona ukuthi it's odd it's kind of off leyo nto leyo nje ayikho kahle ukuthi sengafuneka mina ngiqale phansi sesengixoxa indaba ukuthi awusasingamgibeze eTexini guys akwazi kuba nevideo exoxa leyo ndaba uhleke uqede bese ubona mina kodwa singa catch up nje mina futhi indaba engiyithandayo yile mhla ugitshezwe inyanga ikukhothisa mhla sikukuthi yina kuukuthi mhla kuku siyaxoxa ke lapho kodwa hayi ukuthi uthi nizothenga u2 liter we Coca-Cola ubekela bese uthi mina nje njoba ngengaka nje ngu2 liter Coca-Cola ngaba ngisho mahala depending ukuthi sikuphi siyaxoxa sinendlela nanokuthi we need to get along first phela siyabonana nana ngumzamqulu akunjani mfowethu awusiyaphila awumfo mkhona zona ngiyabona futhi ngikubona lapha ku TikTok kanje cha futhi uyangichaza kanje ngendaba uyayixoxa mfowethu uyasakha singamadoda nathi usibona nje okuningasena nabo baba yabo sesiyaxoxa ke sesiyaxoxa uyangibona ngathi ithuba nginalo cha futhi kuncane futhi ukudlulisa ngicela ukubuza ukuthi impepho mawuyishisa kuba kanjani lembuzi le yayibulayo ngolesihlanu igcini kanjani yabo sengiyakuprefer uba sixoxe into esila uboneni lapha angana musubona uBabhigeli noma usuboneni into nje uzovela uthi wena ayixoxa nje yabona khona izinto aqala ezayiwayindwa yithiwe namasosha ayewayindwa kanje bese ubeka phansi bese liyagaqa isosha bese liyagaqa so mina I'm not that kind of guy bafowethu ngubaba nami nje ngesingami ngomalume wengane zodadewethu mina ngomalume ngisho wendawo ke lokhu unkele wendawo nje ngendlela engihlonipheke ngayo manje naba abantu basendaweni abangikhonzile sebengamangala nje ukuthi hey sifethu umalume aphathanisi lapha engasaxoxi bathe bamthembisa u2 liter ka drink imuncu bafowethu imuncu nje nawe uyayizwa nje imuncu nobumina nje ngiqhamukele emsebenzini ngisemsebenzini usuthona nangu lo muntu onamanga nangu lo akufani phela icomment yabo akufani icomment yevideo ukuthi hayi wena uqamba amanga mhlawumbe noma ngiyinyanya naye kodwa mhlawumbe anginankena kodwa nothi sibonana ngoba awusabachazela abantu ukuthi hayi ngisho ku TikTok nangu lo muntu onamanga nangu umuntu usungena esitolo nangu lo muntu onamanga usungena ebank sebesala abantu bayangibuka nje noyo uphinda ngibona ngakusasa ethi awunangu lo babade bamvaleka kabi lapha bamisa ngoba eqamba amanga so nje bengifuna nje ukuveza lokho nje akukho ndaba engixoxayo bengiveza ukuthi cha phela masihlangana bafowethu iyaxhawulana nje ingabe iyahagana ingabe ishutha ndawonye ingabe sihlala phansi kodwa hayi ukuthi uthi angixoxe hayi mhlawumbe uthi mncane mfana mncu 21 years 22 years 25 years ngihlangana nomfana na 25 uthi angixoxa ngisho ngabe ungangababa wami kodwa ngeke bese umuntu awuxoxa kodwa ngiyini mina bakithi what am I nje ngiyini who am I kanti bakithi ngubani la ngizobele ngihlangane nomuntu nje sethi axoxe yabo sengiyeka ngisho kuye sitolo wade ngijahile mhlawumbe ngihamba negenge semsebenzini sengimile sengiyaxoxa masehlula lapha ngasehluhluwe ayaphindela umuntu akhiphe futhi enye induku angikhothisi yabo sebeyasha abantu abasemotweni lapha umkwana zupho uhambe xoxa hambe vinjwa abantu exoxa akuhambe Sebengidela ngenza ukuthi sicela mawuqala ukungena kule khasi lethu cofa subscribe button kule channel yethu Umgosi engenza kwethu kelana umkhwanazi uyakhala uthi bandla uyacela manihlangana naye emgaqweni cela bandla ningamxoxisi izindaba siyathemba ke sizobambisana bafowethu ngeke nikwenze lokho kodwa uthi ucela unizilalele ezinkundleni zokuxhumana izindaba uma exoxa ngaphandle uma esenethuba nje mhlambe elanele ukuthi ningaxoxa kodwa uthi okungcono isho ihloko mawuhlangana naye uthi nje hayi ngayithanda indaba yokuthi hayi ukuthi uthi akayiqale phansi indaba uthi ke yena akayena uBabhigeli akalona ithoyisi bafowethu ke useshilo ke unkwali yenkosi ngicela bafethu simhloniphe masimbona nje ngiyazi ukuthi use some sort of celebrity noma
so umuntu owaziwa ngako ukuxoxa iy'tori, kodwa bafethu simnike nje leso sidima, simnike leso sithunzi sokuthi naye akwazi bandla ukuthi akhululeke. Mina-ke nawe bengathanda sihlangane kwi-comment section sizwe uvo lwakho ukuthi wena uthini ngalolu daba. Ungakhohlwa-ke cifa subscribe button. Danko.